Khumuka isiqoko khumuka umakarapa amathaconsela entshebeni yilephu. Siyaqandula. Kwishow yethu namhlanje siqandulo siniphathele ukuvulwa kwezindlu la umengameli president uJacob Zuma ebenikela khona ngezindlu enikela kubantu abadeservayo. Izindlu ke lezi ezakhiwe umkhonto wesizwe party la kukhona amalunga omkhonto wesizwe party njengoba kuzonikela lezi zindlu khona ngisho imember zeparlament njengoba sibona uHonorable Thulani Shongwe kukhona noSG uSG uNomvalo nabaningi ke amalungu omkhonto wesizwe siyambona noBonkosi Khanyile ukhona baningi nje nabanye bese parliament kodwa isona sivakashi ebesijabulise kakhulu abantu abaningi ukuba khona kulomcimbi uBI Phakathi. uBI Phakathi waziwa kakhulu ngokunikela kakhulu ebantwini engazivezi ngisho ubuso naye uhambele lo mcimbi njengoba nalana kwivideo simbona enganeno noma engaveli ke kwivideo kodwa ke ukhona uBI Phakathi kulolu hlangothi sibuka kulona njengoba sibona ke uThulani Shongwe isikhashana etshengisa umengameli Jacob Zuma ukuthi nangu uBI Phakathi okuyena naye okwavela ukuthi wagqugquzelwa izenzo zikamengameli Jacob Zuma zokunikela ukuthi nagcine ese umuntu ohamba esiza abantu engakhethi ngishibala. So kule video ke ileso senzo sikamengameli Jacob Zuma la ayosika khona iribhili ke inikela ke izindlu ke kugogo ke lezindlu ziyabonakala phakathi izindlu ezinhle ezinkulu ezishaya ngo2 bedroomed ziphinde futhi zibe nefurniture phakathi endlini. Akuzona nje izindlu ovela unikezwe indonga ungazi ukuthi uzogcina wenze njani kodwa izindlu nje sezi fully furnished. Sibonga kakhulu ke ngalomnikelo ke kumalungu omkhonto wesizwe. Sibonge nje nobunye nobuntu ukuthi abaphila abantu. Sicela nithokozele. Danko wena ungaka subscribe sicela subscribe wenza ubulungiswa ulike uphinde upress nale notification bell sithi nje danko. Ngali kamera la na 2 bedrooms single beds, 2 single bed and there's a sitting room. Hey, yeah. The main bedroom there. Main bedroom fully furnished. Nali ikhaya leli phela. No? Yeah, mfowethu. Awukho no president. No. Abakasuka. That's my bedroom. Bale ngizobana. Hey, ngicela umthumele number kaGumani. Leadership. Oh, aske. Siyaqhubeka isizuma siyaqhubeka. Uyapha uZuma uyapha. Okugcina mongameli kunensizwe ezifihlile la mongameli ebusweni naye. Ekuthiwa uBI Phakathi. Akusona isigebengu ngomongameli. Sipha abantu imali. Lento mongameli oyenze enkandla everyday. Lokupha abantu bangcwabele ubafundise. Lento iyenza everyday emgwaqeni ibizwa ukuthi uBI Phakathi. Ipha abantu imali ibaphe ibafundisi bafake ezikoleni kodwa iveze ukuthi ubani asiyazi sonke mongameli. Ungangena ku page la ilandela abantu abawu 3.5 million asiyazi. Siyaqala iproject next month mongameli. Siyaqhubeka iZuma siyaqhubeka. Uyapha uZuma uyapha. Mongameli naba abantu bakho. Fanele ngene emsithekweni. Uthi baba ufuna ubona uBI Phakathi. Ngena nerumi. Mongameli njengoba la. Lento mhlawumbe uqale ko2012. Akaza attend umcimbi wodwa KZN. Kodwa ngithemba ngemitshela ukuthi ngenza lento nalabantu engisebenza nabo senza lento yenziwa babuzuma nawe. Wathi angeke ngihlale ngingezi khona babunqamalala ngoba lento nami ngayibona kuye. Mongameli uwonke ungamtshela sikhiphele imask.
Ngiyobe ngiqala kubona umuntu ongamlalela uZuma emhlabeni. Asibuke sonke. Ayiphume imaski, ayiphume. Inhlonipho baba, sizobonana ekhaya. Kusho abantu basizayo abasezokubona manje bakwazi. Wazi uNkulunkulu baba. Noma kwesaba noma kusifihla kodwa kubunathi nje phela singabakhe nathi Abangakamuthi usabela ukuthi naye igate yakhe liyofana nelasenkandla. Ungena kabuhlungu kwakho. No, siyabonga baba. Kenzeka.